Mayede nina bendlondle nophaphe ekhanda. Nina babamalandela sizwe sesilo skandaba. Hlangana Zulu. Angiphinde ngibingelele futhi mlaleli weGagasi FM nani enhlangana nathi einkundleni zokuxhumana. Namhlanje sizobheka indaba yokuthomba. Uma ingane kakhulukazi ingane yentombazane isithomba ukuthi kwenzakaleni yini idinga ukuthi yenziwe uma sifika kuleso sigaba leso. Ngokosiko nanokuthi ke futhi iziphi imfundiso sekufanele intombazane ingane leyo inikezwe zona ukuthi ngomzimba uzuguquka yini esekudinga ukuthi yenze ini sizokwenzeka kufanele indele ini nani nanokuthi yiphi indlela esifanele iphathe ngayo. Yingakho ke kubalekile ukuthi masikhuluma indaba yosiko sazi ukuthi into ebalekile ukuthi kunento kuba ukuthi significance nanokuthi imapha ama lessons abalekile okufanele sinikeze ingane kuleso sikhathi. Omunye uzoyibuza ukuthi kungani singakhuluma ingane yomfana. Ingenxa ukuthi ingane yomfana aziningi kakhulu inguquko ezenzeka ingane yomfana futhi ingane yomfana ingane zabafana ithatha isikhathi njengamanje ukudevelopa i-development yabafana ayifani ne-development yamantombazane futhi amantombazane luningi kakhulu into zosiko ezenziwayo uma isuka kwesinye isigaba ingena kwesinye isigaba. Ake sikhululeke indaba yomthombiso lokho kuthiwa umthombiso noma ukuthomba noma umhlonyana noma ukukhuliswa. Uma ingane yentombazane kufika isikhathi la khona eyakhona esikhathini sikubeke nje ngegama lesizulu okuthiwa ungena esikhathini lokho kuthiwa phecelezi ama periods. Uma ingane yentombazane singene kuma periods yini okudinga ukuthi yenziwe ngumzali yini edinga ukuthi yenziwe abazali bayo babili ubaba nomama mawukuthi abekho ubaba nomama laba kuyibona abamele labo bantu abama guardians okudinga ukuthi bayenze. Uma ingane ivuke mhlambe siyavuka ithi khona into engayiboni kahle emzimbeni wayo eshintshayo kunegazi elibonayo kuneyinhlungu mhlambe ezenzakalayo esinyeni yini okufanele yenziwe lapho ukuthi ingane iprepare for the next stage of impilo yayo ngoba isokusingena kwesinye isigaba. Ela khona ke sokhuluma khona ngendaba yomthombiso ngendaba yomhlonyana. Uma ke ingane sifikile yazosho ukuthi khona into engayiboni emzimbeni wayo umama uyebesetshela abantu besilisa ekhaya bakhona ngabe kuthiwa ubaba mawukuthi ubaba uma ukuthi ke ngophela ingane manje kuyenza ukuthola ukuthi mhlambe ingane ihlele ekhaya komama kutshelwe umkhulu wayo noma umalume bayo ukuthi ingane isikulesi sigaba ebese ingane ke ngokosiko kahle yayivalelwa endlini ihlale igonqiswe kuze sonke isikhathi leso esesikhathini ngaso lezo insuku lezo ihlale igonqiswe ebese emva kwalokho kuba ukuthi mayisiphuma engabonakali ngale nkathi leso isemgonqweni yila khona ke oseqalwa khona kube khona imfundiso yafundiswa ukuthi ngoba usungena lesi sigaba nazi izinto ezizokwenzeka nangu ukuthi ushintsha ngoba umzimba wakho uyashintsha sekufanele uyiphathe kanje ngoba uthi awuyiphethe kahle ungathola usukhulelwa khona into efanele ifundiswe nanokuthi inakekela kanjani ke ngoba phela lesi sigaba esingene kuso emva kuba isingenile ke endlini isihlalisiwe endlini ingasaphumile zonke lezo nsuku kade ihleli ngaze endlini okuyinto engekho ke practical mhlawumbe mawuzobheka esikhathini samanje ngoba izingane zisuke zisesikoleni kusho ukuthi lo education njengamanje ngoba izingane phela lonto ngokosiko kwakuba ukuthi izingane zihlaliswa phansi kodwa izingane kufanele sisuke zisesikoleni at that age. So kusho ukuthi ke njengamanje into esuke siyenzeka ela ukuthi umzali uba nento ayisayifundisa ngayo ingane ukuthi umzimba wakhe yashintsha so you now need to use ama sanitary pads sefanele wenza ukuthi nokuthi base kufanele siphinde sicabanga ukuthi phela izingane njengamanje akusafani nakudala kodwa kunezinto zosiko ezazenziwa. Uma ke ingane ake sithi ingane lento kuyehlele ngomsombuluko ingane umzali uma wayo noma ugogo wayo noma ubani okuyena wegadile uzoyifundisa ukuthi umzimba wakhe yashintsha kuzoyenza ukuthi nokuthi yini sekufanele ulindele yini ezokwenzeka emva kwalokho ebese kuba khona isikhathi la ukuthi khona sekufika mhlawumbe impela sonto ingane la engekhona esikoleni yila khona kusengane ezofakwa khona endlini iyogonqiswa sigonqise mhlambe kusuka ngolwesihlanu masigonqisa lapho yila sesiqala khona ke kube khona izinto esezenziwa kuhlatshwe ubaba lethi imbuzi ayilunguzise eminyango itshelwe ingane ukuthi nansi imbuzi ezohlatshiswa umhlonyane wakho kuthiwa kumcimbi wenziwa umhlonyane ebese uma eseyibikele lokho ingane ebese ke imbuzi yathatha uyohlatshwa ubaba ke uyebese ngena ke akangena endlini okuhleli kuyo ingane esingene leso sigaba sokukhula ulunguzisa nje imbuzi eminyango ebese eyitshela ukuthi le mbuzi le yona imbuzi lena ezogeza lesimo bukuso esikufaka futhi esigabeni esilandelayo sokukhula kuba intombazane
abesifazane kungaba umama wengane noma ubabekazi bayo noma omamncane bayo babe sebefika ke bona sebezoyifundisa ngokuyiphatha, bafike bazoyifundisa ngokuthi umzimba wakho ngoba ushintsha nje nakho into ofanele uyi-expect nazi into ezokwenzeka kufanele wenze ukuthi sekufanele mhlawumbe uyinakekele ngalendlela indaba ama-sanitary pads and zonke lezi zinto ezifana nalezo. Ileyo ngxenye ke esuke iyenzeka okufanele yesiko ebalekile ekufanele yenziwe. Ebese kuthi ngakusasa ngolosihlanu esithi ngolosihlanu intombazane sisifakile ke emgonqweni ngoba kade sesikoleni ingane. Unless lento ukuthi iyahlele ngama-holiday ngama-holiday. Uma intombazane ke ingane singenisiwe emgonqweni kuye kube sekubizwa amantombazane amanye angontanga yakhe asedlule kuleso sigaba bazohlala naye ke bahlale naye emgonqweni emva kokuba sebehlele naye emgonqweni sebezophuma ngakusasa ke sebephumela ngaphandle nayo ingane leyo. Kuzona masiphuma ke ingane ngakusasa sebephumela ngaphandle ke sebeyogeda ngoba ingane andi belokuhlele emgonqweni dala kwakuba ukuthi iviki lonke belokhu ihlele emgonqweni kodwa ke manje ngoba ingane ngoba sishela ukuthi ingane mlaleli isuke isesikoleni ingane iyaphumela ngaphandle ziyogida namantombazane amanye awontanga yakhe laba kade bengangaye ebese bephakelwa ke lembuzi ebehlatshiwe imbuzi yomhlonyane idliwa kuphela amantombazane kade emhlalisa endlini ade gonqe nawo ayidliwa abafana. Asibeke lapho ke mlaleli indaba namhlanje indaba yomhlonyane nendaba yokungeniswa kwengane intombazane ingena esigabeni esilandelayo sempilo la khona siqala khona izibona ukuthi na kunezimpawu ethizeni ezikhomba ukuthi umuntu wesifazane umzimba wayo lapho usushintsha khona. Ngokulandelayo sizobe sesikhuluma ke indaba yomemulo okuyisigaba esilandelayo sempilo yomuntu wesifazane. Siyabonga mlaleli. Bayede nina bendlondle nophapha ekhanda nina baba malandela sizwe sesilo skandaba.